Baba. Ukhumulile. Ufike nini? Hawu, ngikhona mntwana. Hey. Usho. Ngizonichazela kahle konke later kwamanje. Ngakujabulela nje ukuya ngasethunjini. Awujabulela nothando lomndeni wami. No. Ukuya ngasethunjini ngizocela ukuthi kume. Abantwana babuza umbuzo. Ngibona kubalekile ukuthi baphendule. Angithi ngizonyasho ngithi hayi manje. Nonga. Transport ifihlile boy. Are. Bye. Bye baby. Bye boy. Tshela abantwana iqiniso. Ekhaya umuntu akwazi ukuhlala phansi. Adle ngokuthula. Ukuthula. Wazi ngokuthula wena. Uyakwazi ukuthula ngazange ngikuthola abantu becisha bengidla bengifela ukuthi ngikubulele. Ungitshela ngokuthula. Suka awakahle ngedrama. Do you know what drama is? Yilento lo ayenzile. Ukuqasha kwi-guest bedroom. Despite ukuthi unomfazi oyi-psychopath ofuna ukumbulala, he felt safe enough ukuthi azoqasha ekamerweni eliseduze nelombulala. Hayi.